Everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje sikhuluma ke ngothando noma ke ngezingane zesithembu bakithi. Ayibo izolo ayike abantu abaningi ke imbono yehlukene ke emva ukuthi ke umpumelelo evele wathi ke ayi uTirelo ngizomthengela imbali ngoba ke umndeni wakhe awukavumi kahle ukuthi ke singashada noma ngaletha ke amalobolo. Wesiyamproposa ke bakithi wamfaka ke indandatho ke guys. So ke abantu abaningi ke they are like uTirelo is supposed to see ama red flags le relationship yakhe uyabo, ama red roses lawa noma ama white roses lawa awasho lutho kunendlela umpumelelo ayiphatha ngayo kuyena ke uTirelo. On the other side guys, the question still stands ukuthi ikhona yini relationship ka Amahle no Mpumelelo, because guys there is no chemistry laphayana. There is no chemistry. Hayi ayikho bafethu. Angazi noma bekwenzela icontent yini noma bekwenzekalani, because if I can recall very clear ukuthi ngelanga lamalobolo ngesikhathi ekufaka ikhishwe imali bacela ukuthi ke ama camera ke angabibikho. So guys, mina nginayo indawana nje engakholwa ukuthi ngampela uAmahle noMpumelelo baku relationship. I truly believe that was for a content. As for proposal uTirelo bakithi siyambongela. Happy yena, it's okay. There is nothing omunye umuntu angayisho, but ke guys abanye babuza bathi hayi olotsholiwe akayifakele iringi o engejiwe ufake iring, kwenzekalani la isiphithiphithi sani lesi. But ke guys, anyway we are happy for them if like really it's true, because niyazi ke guys lama reality TV show ukuthi hayi iningi lawo nje hayi cha akusiyona into esuke ke iyiqiniso. Isizini nesizini ke siyabona ukuthi uMpumelelo introduce a new girlfriend, isizini nesizini introduce a new girlfriend, so we are hoping ukuthi Amahle is not one of them. That brings us to the end of this video. Do leave your comment guys below usho ukuthi ke wena ucabangani ke ucabanga ukuthi ngempela Amahle ukwi relationship yangempela noMpumelelo noma it just for a content guys, because even lapha ke ekwi trip ababeye kuyona izingane ke zakamseleko they were like ubani manje lona uma ukuthi ngempela uMpumelelo wakhokha amalobolo walobola, they were supposed to know ukuthi hayibo umakoti wethu lona umuntu osanda ukolojola, like why they seem so confused ngempela. But okay guys, anyway, yeah, that brings us to the end of this video. Do comment below. Bye.